Sibingelele sikwamukele indabeni zehora lokuqala emini. Sibingelele nakuwe osibuka ohlelweni lethu olusha lezokusakaza iDTT. Lezi ndaba nizethulelwa usakhiwo ngokosokhela naze ezinohlonze emini nje. Well, of course, South Africa is hopeful. We've always approached this case in a positive spirit. Ungqongqoshe zobudlelwane namazwe omhlaba uDokotela Naledi Pandor usinethemba lokuthi inkantolo yomhlaba yezobulungiswa eThe Hague izovuna isicelo safakwa iNingizimu Afrika njengoba namhlanje izokwethula isinqumo sayo. Inkantolo ephakeme North Gauteng igunyaze imvume yokwedlulisa isinqumo sangozibandlela nyakenye esahlonza isinqumo singamengameli uCyril Ramaphosa sokuqoka kwesilo uMisizulu kaZwelithini njengesingekho emthethweni. We progressed a lot, and that we have to believe in our qualities. Umqeqeshi bafana uHugo Bros uthi kuyamjabulisa ukuthi iqembu lakhe selidlulele esigabeni somkhumula jezi emqhudelanweni weAfrica Cup of Nations eIvory Coast yize beliseqoqweni elinzima. Ungqongqoshe womnyango wezobudlelwane namazwe omhlaba uDokotela Naledi Pandor unethemba elikhulu ngokuthi inkantolo yomhlaba yezobulungiswa eThe Hague kwelaseNetherlands izovuna isicelo safakwa iNingizimu Afrika njengoba namhlanje izokwethula isinqumo sayo. Uhulumeni waseNingizimu Afrika ufuna kuphoqelelwe la kaIsrael ngokuthi limise ukuhlasela kwalo izinda sendawo yaseGaza ePalestina empini esiyedlulene inkulungwane zabantu eGaza. Ungqongqoshe uPandor ohola ithimba laseNingizimu Afrika eliseThe Hague njengamanje ngaphambi kokuthi kuphume isinqumo senkantolo uphinde wagcizelela ukuthi namanje ilakuleli limi nohlangothi lwabantu baseGaza okuyibona abahlukunyezwa ngamabhomu aqhunyiswa elakwaIsrael. Well, of course, South Africa is hopeful. We've always approached this case in a positive spirit, but our core purpose was really that it is vital to highlight the plight of the innocent in Palestine and to also alert the international community to the great harm that is being done to the people of Palestine, to public institutions. Inhlangano yezizwe iUnited Nations ingenye yezinhlaka eziphezulu emhlabeni ezobe isibheke ngabumbi isinqumo senkantolo kulolu daba. The entire population of Gaza is enduring destruction at a scale and speed without parallel in recent history. Nothing can justify the collective punishment of the Palestinian people. With winter bearing down, 2.2 million Palestinians in Gaza face inhumane, squalid conditions, struggling to simply make it through another day without proper shelter, heating, sanitary facilities, food and drinking water. Abehluleli besigcawu senkantolo yezobulungiswa emhlabeni bazocubungula ngokujulile konke okwethulwe izinhlangothi zombili phambi kwayo okuyisikhalo seyinsolo zokuhlukunyezwa kwabantu baseGaza esifakwe iNingizimu Afrika. Le nkantolo izophinde ikubheke nalokho okwabekwa yela kwaIsrael njengoba lizivikela kulokho elisolwa ngakho ngempi yaseGaza. Isinqumo senkantolo eThe Hague sizokhishwa ngehora lesibili ngokwesikhathi salapha eNingizimu Afrika. Njengamanje uyaqhubeka umhlangano wesigungu esiphezulu seANC eBoksburg kanti kuwo kulindeleke ukuba kubhungwe ngezihloko ezimbalo ukubala kuzo nekusasa likalo wabungumengameli wezwe uJacob Zuma. Ukuzwa kabanzi ngalolu daba sixhumana nentatheli yethu yezombusazwe uSamkele Maseko. Samkele sibingele sikwamkele sicela usichazele ukuthi yini kahle okubhungwa ngayo kulomhlangano.
esikhungo esiphezulu sayo inhlangano ebusayo siyabhunga nje kuze kube imanje sibhunga ngalo udaba eluthinta yena loyengumongameli wayo lenhlangano uJacob Zuma noyengumongameli wezwe kakhulukazi neqembu lakhe elisha iMK kanye futhi nezinyathelo abasithathile enkantolo yokuthi bayeke ukuthatha imbuyekezo kanye futhi nazo ama emblem ayo iMK abawo makade bebona bomzabalazo balo lelizwe ukuthi bawusebenzise kuleli qembu labo elisha. Siyazi ke unobhala jikelele walo leli qembu ufikile embalula uthe bahambile baye enkantolo. Siyazi futhi isigungu esiphezulu saleli qembu sizothatha nesinqumo sokuthi bayapi ukuyeni phambili nalo yengumongameli uJacob Zuma noma bazomqondisa izigwegwe noma bazothatha ubulungu bakhe baleli qembu bebucishe. Kodwa ngizokhuluma nosomlomo weANC manje uMahlengi Bhengumutsiri ozolichaza kabanzi lolu daba. Somlomo, awusicela usichazele nje ngalomhlangano enubambile namhlanje yini ingqingithi yayo enizobe nibhunga ngayo kakhulu? Ingqikithi yalomhlangano siyabonga kakhulu Maseko. Ingqikithi yalomhlangano ifaka izinto ezahlukahlukene. Kuqale nje ngokuthi sobe sikhuluma ukuthi sime kanjani thina njengeqembu elibusayo njenge Liberation Movement inhlangano yomzabalazo yokulwela abantu bakithi. Sime kanjani emazikweni ethu, kuma provinces ethu, kuma regions ethu nala ku national. Sikulungele yini ukungenelela lolu khetho? Ezinye zezinto esibheke zona lezi. Okwesibili sizobe sikhuluma futhi ngendaba lento sibiza ngereport ye-Integrity Commission, indlela yokulungisa isimilo saka ANC namalunga ka-ANC. Sothola ke umbiko ozobuvela ekomidini le-Integrity Commission ozobekwa kule weekend esikuyo namhlanje. Sibuye futhi sibuke lento siyibiza ngokuthi umhlahlandlela wokhetho. Sesilungiselela ke manje kuya kuphi eMoses Mabhida ngomhla ka-24 February. Sesilungiselela ukuthi siyobeka izethulo zethu ukuthi manifesto ka-ANC izobukeka kanjani, izobe iphetheni mayelana ney'nsiza kusebenza zokusiza abantu ama-basic services, mayelana nokuphathwa kombuso kahulumeni, mayelana nje nesimo sabantu base-South Africa kanye nesimo nendlela neqhaza lethu singelinye lamazwe emazweni amaningi akhona. Basibheka manje ngehora lesibili silindele isinqumo esizothathwa yiyona inkantolo elawula umhlaba wonke phecelezi International Court of Justice ngecala elilethwe eNingizimu Afrika kule nkantolo kwizwe lase-Israel. Sibonile nembiko manje kuseni ukuthi isikhumulo seyindiza kanye noma indiza endizisa abantu base-Israel i-Al Hilal isikhethe ukwacisha wonke amabhano yawo azalana eNingizimu Afrika. Nilindelene ngehora lesibili njengeqembu elibusayo futhi elinxeswe nohulumeni waseNingizimu Afrika uthi uye kule nkantolo ukuze kuzoyekwa ukubulawa kwabantu basePalestine bebulawa izwe lase-Israel. Silangaza kakhulu ukuthi isinqumo esithathwa ile nkantolo enkulu yasemhlabeni jikelele kube isinqumo esohambisana nokunxenxa kwethu. Kodwa sibona ukuthi sesinqobile ngangokuthi nje sithathe leso sinqumo sokuthi siye ku-International Court of Justice. Ukhongolose owanxusa uhulumeni wase-South Africa ukuthi aye laphana The Hague kuyovula icala. So ukuvula kwecala kuvulelwa i-Israel icala kwaleso senzo leso sisenzo sobunqobi, sisenzo isibindi esinzima kabi ngoba siumhlaba nje omncane. Abaningi amazwe amaningi amakhulu awazange ukuthatha isinqumo esinzima esifana nalezo ukuze abantu basePalestine bathole inkululeko nayo nabo abayidingayo njengoba nje sonke sisayithola inkululeko noma umsebenzi usaqhubeka. Nikulindele na ukuthi izwe lase-Israel lesifakele ingcindezi ngokwezomnotho nokuhwebelana neNingizimu Afrika ngenxa yaleli gxathu izwe laseNingizimu Afrika nohulumeni alithathile ukuthi aye kule nkantolo eyangemele umhlaba wonke? Noma yini ingenzeka kwapolitiki nakwa-international relations noma yini iyenzeka, kodwa besicabanga ukuthi amazwe amaningi la sesibiza ngokuthi amazwe asenyakatho i-Global North maningi amazwe sevele adecide ukuthi axhase umsebenzi kahulumeni wase-South Africa kule ndaba esikhuluma ngayo. So uma ukuthi u-Israel yasithatha leso sinqumo kobe isinqumo nje sika-Israel ngocabanga kwami ngoba sesibonile ukuthi ngisho ko-Canada nakwamanye amazwe imiphakathi abantu bayazabalaza baxhasa le ligxathu esilithathile.
Sibonge kakhulu kusomlomo wayo inhlangano ebusayo uMahlengibhengu Mutsiri ochaza ngokuthi yini ingqingithi azobe beyixoxa beyibhunga kulomhlangano wesigungu esiphezulu kanye futhi naloso sinqumo esizongena ngehora lesibili namhlanje yayo lenkantolo kazwelonke kakhulukazi ngecala laseNingizimu Afrika elilethele izwe lase-Israel. Sibonga kakhulu kwena Samkele loyo ke intatheli indaba ze-SABC kwezombusazwe kade ke esixoxisana ke nokhulumela iqembu ANC sihlabele phambili. Inkantolo ephakeme iNorth Gauteng igunyaze imvume yokwedlulisa isinqumo sangozibandlela nyakenye esahlonza isinqumo sikaMengameli uCyril Ramaphosa sokuqoka kwesilo uMisuzulu kaZwelithini njengesingekho emthethweni. Ziyishumi nomuvo ngozibandlela nyakenye inkantolo ephakeme iNorth Gauteng yasichitha isinqumo sikaMengameli wezwe uCyril Ramaphosa sokunika isitifiketi isilo uMisuzulu kaZwelithini. Ijaji uNorman Davis lathi lesinqumo sikaMengameli sasingekho emthethweni. Laphindela kubeka kwacaca-ke ukuthi isicelo esasilethwe kulona esokuthi libheke ukuthi kwakusemthethweni yini ukuthi uRamaphosa akhiphele isitifiketi isilo uMisuzulu. Ijaji uDavis layalela nokuthi kuqokwe ikomidi elizophenya kabanzi udaba lombango wesihlalo sobukhosi bakwaZulu bese liphakamiseke okufanele kwenzeke. Ngaphezulu kwalokhu-ke laphindela yalela uRamaphosa ukuthi kube uyena yedwa okhokhela izindleko zecala ngoba nguyena owathatha isinqumo. Likhipha isahlulelo esingamakhasi ayishumi yizolo. Ijaji uDavis liphawule ngokungabibikho kwamathuba okuphumelela ekudlulisweni kwesinqumo ngalesikhathi. Inkantolo ke ithole ukuthi kunezizathu ezibambekayo zokuthi lesinqumo kufanele sidluliswe enkantolo yokwedluliswa kwamacala. Umnyango wezemfundo eGauteng uthi usazoqoka ibhodi elizimele elizophenya malungana nokushona komfundi kaGrade 7 waseLair School Queenswood ePitoli. Kholakala ukuthi uLatoya Hamilton oneminyaka eyi12 ukwilize ngesikhathi kunohambo lwesikole ngesonto eledlule. Our challenge, what happened on the day. That's why we felt that an independent body must be appointed. We are finalizing that process. We have not appointed as yet. Until such time that is done, we will then, introduce that the firm to the school community and the family. There is a report of some sort, but because we then want to satisfy all, from all sides, we then felt that let's have the independent body that is going to investigate. So unfortunately, we'll not drift much into, the circumstances, but what we know is that, yes, there's a confirmation that the learner drowned, and to a certain extent, the learner succumbed. Mbukelisi sathi kuetolo kanti masibuya sizokuphathela udaba oluthi voter registration is the first crucial step towards making your voice heard. Ikomishana yokhetho ithi babalelwa ezinkulungwaneni eziyishumi abantu bakuleli abazinze kwamanye amazwe asebeqalile ukubhalisela ukhetho lukazwelonke online njengoba lempela sonto iyithuba labo lokubhalisa. Samkele uma ngabe usanda ngena udabeni oluhambe phambili besibike ukuthi Ungqongqoshe wezobudlelwane namazomhlaba uDokotela Naledi Pandor unethemba lokuthi inkantolo yomhlaba ezobulungiswa eThe Hague izovuna isicelo esafakwa eNingizimu Afrika njengoba namhlanje izokwethula isinqumo sayo. Bukela sikhumbuza ukuthi lezi indaba zikhona ku YouTube na ku SABC Plus ngena kuzo uzigcinge ngamagama athi SABC Izindaba na kanjani uzozithola. Umengameli we-Action SA Herman Mashaba uthi izinga lobugebengu seliphume esandleni eNelson Mandela Bay e-Eastern Cape. uMashaba bevakashele lomkhandlu edolobha ukuzohlola isimo sawo. Unxuse ukuthi ukuba kutshalwe ke amaphoyisa akhethekile kwazakhele. Luphila phansi koloyiko ngenxa yolwaphulo mthetho kwesisixeko. Esisikolo samabanga aphakamileyo ikwazakhele siphangwe kabini kwiveki enye ngonyaka ophelileyo. Otishala nabafundi kwesisikolo
bahlaba ikhwelo kwabakantsasana bathi gqolo kujikeleza lengingqi. Kugqiborothwa ngongoku phayana eHenry Nginza xa usihla ikliniki ekuthiwa yiDay kurojiwe naseDay abahlali bangaphandle, so icrime ingapha kokwethu. Siyacela i-intervention yamapolisa. Lo mbutho wezopolitiko Action SA uthi umngeni ofana nentswelangqesho ngomnye unobangela onyusa izinga lolwaphulomthetho kule lokishi. We must have specialized units. When we have cases like this, we must have specialized units. Where we, as a country, as you are aware today, we are the murder capital of the world. 80 people are being murdered in our country. Ukanti lo mbutho eKapa eParlamente ububambe umngcelele ngomthetho sihlomelo wemfundo esiseko. They want to take away the inability of schools to sell alcohol on premises. We want to take that away, specifically in the Western Cape, where we have such issues with alcohol and drug abuse. Lo mbutho ukwakholelwa ukuba lo mthetho sihlomelo ukwaxutha igunya lokumisela umgaqo-nkqubo welwimi kwibhodi elawula isikolo iwuse kwisebe lezemfundo esiseko. Kudaba ze-SABC ndingulwando nomoyi ndisegqaberha. Ikhomishana yokhetho i-IEC ithi babalelwa enkulungwaneni eziyishumi abantu bakuleli abazinze kwamanye amazwe asebeqalile ukubhalisela ukhetho lukazwelonke online njengoba lempelasonto iyithuba labo lokubhalisa. Abahlala kwamanye amazwe abafuna ukubhalisela ukuvota bazokwazi ukubhalisa kusukela namhlanje kuze kube isonto. Abantu ke abangakwazi ukubhalisa online bayaqhuquzela kuba bavakashele izindlu zamanxusa. Voter registration is the first crucial step towards making your voice heard. It ensures you are included in the national common voters roll, thus enabling you to cast your vote in the upcoming elections. Komishana ezimele ezokhetho isicela abantu bakuleli abasebenza nabafunda kwamanye amazwe kuba basebenzise leli thuba babhalisela ukuvota. On the African continent, South Africans have also begun registering in 28 countries. Komishana ibambise nomnyango wezindaba zamazwe ngaphandle kodwa iyalelwe idikho ukuthi izikhungo eIsrael, Sudan kanye nase-Ukraine zivaliwe ngenxa yokukhathazeka kwezokuphepha. In those countries, we've asked DIRCO nonetheless to still broadcast, and we ask yourselves to really make people aware of the opportunities to register as voters and to check their details online, because we hope that the opportunity will exist if they are living in those countries or studying in those countries for them to vote on voting day. I-IEC ithe inazo izinhlelo zokuqinisekisa ukuthi akekho umuntu wakuleli osala ngaphandle nanokuthi ke bonke abantu bayavota kulolu khetho oluzayo. Uphiko oluphenya amacala omphakathi luthi luphethe enye incwadi efungelwe lapho umlisa osola ngokuthungela ngomlilo isakhiwo saseGoli uSithembise Umdlaleso evuma icala. Isigameko somlilo wathungela isakhiwo usindiso sashiya iningi labantu lishaqekile. Uphenyo luveza ukuthi imbangela yomlilo owathungela isakhiwo waqalwa owesilisa ozivumele yena ngomlomo wakhe. It was a brief court appearance, obviously just to place the charges formally before court. Luckily, the accused is represented and his lawyer is currently taking instructions. Owesilisa utshele ikhomishana wathi wabulala umuntu emva kwalokho wathungela isidumbu sakhe ngomlilo ukuzama ukucisha ubufakazi. Noma kunjalo ikhomishana eholwa yijaji lenkantolo yomthetho sisekelo eselathatha umhlala phansi uSisi Khampempe uthi lobufakazi ubethulwe ngaphambi kwekhomishana abemukelekile. Remember that as the prosecution, we cannot rely on the evidence that was presented in the commission. So the state is currently busy with its own investigations, but with what we currently have at our disposal, we were able to place the matter before court. It is said that this confession was made before a particular magistrate. I need to consult with him based on that, but it's obviously on record already that is made some admissions on this matter, so we need to consult in that regard. Lolu daba luhlehliselwe umhlalulunye kwezokwethwasa. Ngonyaka 1879 kwaqopheka umlando ngesikhathi ibambene ngezihluthu phakathi kwamaNgisi kanye noZulu ngaphansi kwentaba iSandlwana. Isizwe sikaZulu esabe siholwa iNgonyama uCetshwayo sabe silwela umhlaba waso kanye nesithunzi saso sibhekene namaNgisi. Umbuso Khoza sungule umdlalo weshashalazo obonisa ngalomlando omqoka kangaka.
Lo mdlalo weshashalazi osihloko sithi isandlwana ukuthatha ukubeke ngokwenzeka mhla zingama-22 kuMasingana wango-1879 mhla ibutho likaZulu litholana phezulu namaNgisi ngaphansi kwentaba isandlwana. Umsunguli lo mdlalo weshashalazi uMbuso Khoza uthi kumqoka ukuxoxa umlando wabantu abantsundu ukuze ungashabalali. Imlando yethu ayilaleleki ngoba omama bethu kwakube lento ukuthi kwathi ngelinye ilanga manje lento igcina ikhathaza indlela kanti uma ngabe kuculwa kuba lula lento ngayifunde esontweni yabo umfundisi mayikhuluma naye ikeyboard yadlala kuba lula ukumlalela kodwa uma uzovela amathi uyakhuluma ngeke ingakho ngitheke angithatha isiko lakithi ngilenze libe ukudla kwamihla kunokuthi kube yinto kaSeptember kuphela. Kanti nabanye abalingisi abebeyingxenye yalomdlalo bathi kuyinjabulo engenasilinganiso ukubamba iqhaza kulomdlalo. Ngijabule kakhulu nje kakhulu ngeneme ngoba sikhupha usuku lasesandlwana nje ngeneme ngisese isese inkomo ngishoda ngomsila ngabe ngiyomisa njengekhodi lemfene. Ngizizwa ngijabule kakhulu ngiyintombi yomZulu ngiwumuntu wesifazane nje somncane ojabulela ukwazi amasiko ophinde futhi afundise abanye alingana nabo. Nezethameli zibhemeza kholwa. In all honesty, I wish everybody could come through and watch this show. It's such a rich preservation of our cultural heritage. Ngizizwa ngijabulile because of umbuso ngiyamazi kusukela kudala kade lekho khona and uyayiqhakambisa kakhulu ukuthi ubani. Lo mdlalo uzoqhubeka kuze kube isonto eJoburg Theatre. Mbukeli umhlahlo wesimo sezulu uyalandela emva kwekhefu. Mbukeli sizibeka lapho ke indaba zehora lokuqala emini siyabuya futhi ngehora lesikhombisa sobe sagiya ngalo olikaMagebe yokwasokhelela inkosazana uManzuzu umshazi kaNishada kaMaqhoboza kuze kube ngokuzayo sale kahle.